Ya ingane zakwethu niyaphila bafowethu. Ngiyathemba niyaphila umhla ka-1 lo. Cha, bafethu ngivuka nje ekuseni bengikuma-comments-ke ama-video ami lawa ekade ngiwenzile nje noma lawa engiwenzayo since kusene-issue-ke kaSantaco nabahlali base-South Africa. So bengikuma-comment-ke ngisuke ngoba kunento bafowethu esingayinaki thina sabantu. Yabona abantu bayalimala mawuzokwenza ivideo bese uvala ama-comments ngoba abantu ufuna ubavulele ithuba lokubhodla noma lokubeka imibono abasuke beyicabanga. Ngiyayibona-ke iy'chwenzi lezi ey'suke y'fikele ukuzochwenza, kodwa nje abantu bayafuna ukuthi ubanike leli thuba lokuthi ababhodle bekhuluma okungaphakathi, ukwazi ukuthi ubone nemibono yabantu. Mawuzokwenza ivideo bese uvala ama-comments, bakhona abantu abasuke bezoqhamuka nemibono ngempela esuke ingakusiza nawe wena muntu osuke kukhulunywa ngawe, nemibono esuke ingakuthuthukisa wena muntu okusuke kukhulunywa ngawe. So-ke nje ngithe-ke mangivuka ekuseni ngase ngiyohlala kuma-comments ami ngawafunda. Sengifikela nje lokhu kukhuluma-ke nje engithi ake ngikukhulume. Lokhu kukhuluma engifuna ukukhuluma-ke bafowethu, mina ngikhuluma esayidini-ke lale ndlela engizokukhuluma ngayo. Angikukhulumeli kwamanye amasayidi amaningi engingawazi othola ukuthi wena uyawazi kodwa mina angihlangene nawo, futhi ungafaki ivideo yami emasayidini mina engingangene kuwo. Kunanayo lensizwe engiyifakela bafowethu uMboma uMavava umfoko kaSikhakhane. Ngiyafikela nje into ethi lo bhuti bafowethu kuyafuna sike sikhulume ngoba umuntu noma ngathiwa-ke emehlweni abantu noma emehlweni abanye abantu ubukeke mubi kodwa akaze ngaba mubi umuntu ebese mhlambe kube kuthiwa yikho into enhle ngaye. Angisho ukuthi ubhuti uSikhakhane ngithi mubi, ngizama nje ukwenza isibonelo ukuthi njoba nathi singomhla ka-1 behleze besithuka nje abantu bakhona kodwa babona okuhle kithi. Bakhona futhi ababona into e-useful kithi, bakhona ababona into abangayisebenzisa kithi, even though kukhona labo ababona ngathi asiyisilutho kangakanani. Lo bhuti bafowethu ngizokhulumelana ngaye, ngizomncoma ngoba umuntu uyanconywa bafowethu ukuze aqhubeke nento ayenze. Uyanconywa umuntu ukuze aqhubekele phambili into ayenze. Umuntu uma ezokwenza kahle bese niyaqubisa nje, kwesinye isikhathi ugcine edika ibala kanti mhlawumbe ukwenza kwakhe bekugcina kuthuthukisa abanye abantu. Ngithanda ngoba uwumuntu ohleli ku-social media. Ngithanda ngoba uwumuntu okhona ku-social media. Sibaningi saqale samgxeka ngokuhlala ku-social media sabona ngathi u-wrong, kumele angahlali ukuze egcine engajwayeleki. Kanti nakho ukungajwayeleki lokho kukwenza ukuthi kungaphileki kahle nabantu. Kunomehluko ukujwayeleka nokujwayeleka kabi. Nina nisuke nifuna umuntu ukumjwayela kabi ukuze nibone ukuthi kuyahlaleka naye. Kodwa ukuhlala kwakhe ku-social media kwenza ukuthi abe updated, akwazi ukubona yonke into eyenza ku-social media, agcine seyi-understanda lento ka-social media ukuthi isebenza kanjani. Ingakho mina ngicabanga ukuthi ingakho uzobona ubhuti uMavava njalo makunama-issues akhona athinta ikhumbi, nathinta imboni, nathinta udriver, nathinta i-owner. Uzovela uSikhakhane afika phawule. Uphawula ngoba kusuke kukhulunywa ngento ahleli kuyo, ayi-understandayo, noma ezoyiphawula uyayazi ukuthi yinto okumele ayiphawule kanjani, yinto okumele ayiqhamukele kanjani ngoba usuke azi ukuthi iyinto eqhamuke kanjani. Into engizoyincoma kuye bafowethu, yabona makuthiwa bafowethu ngasonke isikhathi kunenkinga ekukhulunywa ngayo ekhumbini ekhona, ngeke uMavava ungamfici mfethu ezowubeka umbono wakho. Whether umbono wakhe uzobe ubheke kwi-owner, whether umbono wakhe ucindezela i-owner elinye noma ucindezela udriver omunye, kodwa uyawubeka umbono wakhe ngeqiniso, awuqondise ukuthi mina kule issue ngithi. Ngiyakhumbula nje esinye isigameko la kwakade kukhulunywa khona kwakade kune-meeting lapho yavela khona ukuthi udriver mayeke waxabana nomgibeli, thina ayikho into esiyikhulumayo nje, sivele sisuke simkhomba indlela. Waphumela obala lapho. Wathi mina ngeke ungixoshele wami udriver ngenxa ukuthi uxabane nomgibeli. Iyiphi indawo noma iliphi ibhodi elikhona elibekiwe lapho udriver noma umshayeli ahamba khona yena ayobika ukungaphatheki kahle kwakhe? Yini kube nendawo la kubika khona abagibeli kuphela? So mina ngeke uzungixoshele wami udriver uxabene nomgibeli. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe obasa abaningi lapha babona ngazi ukuthi uphambana nabo. Obasa abaningi babona ngazi ukuthi ulwisana nemibono yabo. Obasa abaningi babona ngathi ufaka udriver emaphaketheni. Kanti wayikhuluma iqiniso. Kuyenzeka ngempela inkinga iqala umgibeli eTexini. Ngiyakhumbula ngisho eTexini ngisuke eThekwini ngangigibele iTexi yomunye umbhemu wala eMatuba, oshayela eMatuba kodwa ushayela imoto yakagcaba. Uma iphuma imoto eDurban Station ingene egarage la yethe egarage ngemuva lapha, aqale lo mbhemu oseBack Seat. Lo mbhemu wayefuna ukufaka amafutha emotweni. Athi umuntu oseBack, ngihlele eBack Seat, ngihleli naye athi
manje ubungasitsheli ngani ukuthi uzongena egarage lento yenza amasimba nje ngathi mina webhodi ungayiqali lezokunika inkinga hayi ukuthi umuntu uyangicasula ngamthethe yabona ezokwenzeka uzoshawa yithi sabagibeli mina uzoqalwa yimi nje khona manje ngoba nixhapha zo drive manje ngoba lo muntu imoto ahamba ngayo uyayazi ukuthi inenkinga yamafutha funa mayiphuma erank angene egarage ethela amafutha kufana ahambe nemoto ingenamafutha ebesima endleleni ngathi muzovela uqalwe yimi ushawe yimi kuqala sothi qhambe sikushaya singabagibeli lo drive ngeke azakuthinte ngoba uyashayela uzoshawa yithi kuqala ngikutshele mina thina sokushaya kuqala ngizama ukuvezana ngiveza ukuthi abagibeli bayayiqala vele inkinga behlukumeza abashayi behlukumeza odriver ethi udriver mase react ehamba umgibela eoffice afika athi udriver ungenza ukuthi useyaxoshwa udriver akanikwa nethuba lokuthi alalelwe ukuthi kuqale phi kwagcina phi ithi nje into sina udriver siyamxoxa kodwa uMavavu Sikhakhane uyena umuntu okwaziyo ukuthi alikhulume iqiniso makumele agxeke udriver uzomgxeka udriver makumele agxeke inkulumo ekhulunywe ubaso omunye uzoyigxeka ngoba usuke ibeka ngendlela eyiqiniso so nje lo bhuti bafethu fanele simncome mina nje ngiyamncoma ngoba ezintweni eziningi uyaphumela obala ezintweni eziningi makukhulunywa ngento yekhumbi uyamfica ewubeka umbono ngoba bafethu ayikho bobasi bethu into ebaluleke njengokuthi abagibeli nabo nabantu nibenze bekufile ukuthi kuyasetshenziswana kungabi ngathi nina niyasebenza kube ngathi ama-owner gibezana odwa imoto nemindeni yawo nabo bayafuna ukuvuleleka le platform yokuthi izwi labo libe khona la kuzo exchange khona amazwi bephawule ukuphawula kwabo kuphendulwe ukuphawula kwabo kuattendwe bengagcini befila ngathi bona badingeka kuphela makumele bezokhipha imali erank but makumele bebeke ukukhuluma akekho umuntu wamukela ukukhuluma kwabo ngempela bafowethu isikhathi sishintshile sibona isikhathi sishintshile ngeke ngisibuke mina ngathi uMaskandi before bekuwa abantu abakude nathi esingasondelene nabo ngisho ukuthola inamba yomculi kube nzima bekuseyisikhathi but njengamanje zishintshile izinto nabo sebeya-understand ukuthi ukusebenza kwethu sekuncike ekuthenini asondelane nabalandeli bomculo wethu ukuze sikwazi ukuthi umculo wethu sukusebenze uye phambili same thing applies nasekhumbini kumele obasi behambe bekwamukela ukuthi sekuyaphoqa ukuthi ukusebenza kwekhumbi akusondelane nabantu esibasebenzayo asikhande le relationship nabantu esibasebenzayo asibavulele iplatform yokuvoice out abantu esibasebenzayo ngoba ngempela bafowethu leyo ukuthi hayi ngeke nganza kwethu ngeke bafowethu ngeke akuphiliswane manje aku-exchangewane ngembono akukhulunyiswane akusetshenziswane akangabibikho la obona ukuthi indlela e-right eyendluzula indlela e-right eyokwenzana kufuna kuphiliswane so nje uSikhakhane bafowethu uwomunye wobasi mina engiyiqhenyayo ngaye ngoba uwomunye wobasi owenza sure ukuthi makunokukhuluma okuthinta ikhumbi ozosukuma ubeke umbono wakhe uma kunokukhuluma okuthinta imboni ozosukuma ubeke umbono wakhe uma kunokukhuluma okuthinta umshayeli okuthinta i-accident thizeni yabona nje kubantu kobasi bonke mina engibaziyo noma engikwazi ukubabona social media uyena yedwa engisambonile osaphawule ngesigameko saseMaponyamoni uyena yedwa engisambonile angisho ukuthi abekho abanye abaphawulile kodwa ngithi kulaba mina engikwazi ukubabona engikwazi ukuthi ngibabona social media uyena yedwa sasukumile wagxeka lesiyasenzo uyena yedwa sasukumile wakhombisa ukuthi i-wrong kangakanani leyanto uyena yedwa sasukumile waveza leyanto ukuthi i-wrong kangakanani kubona bonke mina engibaziyo uMavavu engisambonile usasukumile waphumela obala wakhuluma ngalento yaseMaponyamoni wayigxeka futhi ukuthi ayikazi ibe into e-right angeke izibe into e-right nangolunye usuku